Kuney'nhlanga enginazo la engizisebenzisayo zamandla zokuphakamisa. Mfowethu mawuza ey'nhlanga uzothatha iy'nhlanga zokuphakamisa ufike uhlole. Sikubheke ukuthi indlela sokuphakamisa ngayo iyahambisana yini nawe. Angithwalisi bafowethu kodwa into engizenzayo abantu abaningi bazothi ngiyathwalisa kanti cha. Izinhlanga lezi ezisuka ngizenza suka zizokhomba wena indlela eqondile. Ukugeza kubalekile ukuthi ukugeza oba likho idlozi efuna ukuhlala alikho umsebenzi ofuna ukuhlala yona engcolile. Akusebenzi wena. Ungathi abantu babebuka bazothanda wena. Abantu bathanda lo muntu okhuluma kuwe. Lo muntu okhuluma kuwe ubalekile ngoba lo muntu okhuluma ngaye useduzane kwakho uyena ukufana uma ukhuluma nomkhulumi umnikazi wesitolo noma ngabe umnikazi wamabhizinisi noma usebenza ngetechnology noma usebenza ngamagalaji noma usebenza ngemithi kodwa kulento umuntu okhuluma nayo okuwe ongafuni ongeke kunikeze into eyifunayo endaweni engcolile. Kufanele ukhilele le board ahlezi kuyona sithi indlu yakhe la ahlezi kuyona ebese kwazi ukusebenza kuwe. Lo mfanekiso semzimbeni inhlabathi la isebenza bese kusebenza ke lento ikhiphe emlonyeni leyo mahlabe ehlezi ufike ekhulume naye bheke yona mangabe kuvuma yona kuzokwenzeka konke okufunayo ngoba kuvume lo muntu okhuluma ngayo esesithi dulizwe. Okushuthi nawe dokotela nawe nyanga nawe mmeli nawe osindisiwe onebandla nawe wena oyisayoni onebandla nawe wena awushembe onebandla ngithi la ngisebenza ngayo ngihlobo umuntu uyawudla umuntu ngawudla kodwa kunendlela osofika sibheke sebenza lo muntu kuwena